Hey webahlali, uthi uLerato Kanyango uzohleka lokho ukuthi azanqanyukelwe umoya. uLerato phela lo DJ wo Metro FM uthi nje ngalama cheap journalist awephepha nazo zonke lezi indaba esezigcwele ku social media ngaye nehotela uyihlaba uyayihlikiza yonke lento yokuthi yena akasiyona iowner yehotela. Awulaleleke ngikuzile nazo. Lo phela ofike abe ngu DJ ku Metro FM aphinda azovela kumabona kude. uLerato Kanyango uphinde wakhuluma phela ku Instagram wakhe, wakhuluma ngendaba ze-boutique hotel ukuthi le hotela iphethwe nguye ingeyakhe ngoba phela yathengwa ngumyeni wakhe wase wayinika yena as a Valentine present. Uyibeka kanjalo ke bese kuthi laba abasondelene naye ke uLerato batheke bahamba bazisa iCity Press ukuthi ihotela lingaphansi kwakhe uThami Ndlala, uye onayo leli hotela elise North Cliff eJohannesburg. Waseke phela ke kushuthi ngoba umakoti wakhe wase elidlulisela kuyena wamnika lona njenge Valentine present yakhe uLerato. Bathe baphinda futhi bayibeka indaba yalo le hotel ukuthi leli hotel libhaliswe ngaphansi kwaNjabulo Goodwill Ndlala. Ihotela liregistrwe ngeMay 13 ngonyaka ofile. uLerato ngaphambi kokuba azosho la enkundleni zokuxhumana ukuthi ihotela isiphethwe nguye. Leli hotela ayikho njengabe kade kubekeka ukuthi leli hotela ulinikwe ulithenge ngeValentine's Day or walinikwa uye uNdlala lo phela umyeni wakhe ngeValentine's Day. Ayikho kanjalo, kodwa ihotela walithenga umyeni wakhe before that wase wamnika lona. Ihotela lakhona libiza ongangokuthi u50,000 ubusuku. I-penthouse elinganiselwe for abantu abayi4 bese kuthi i-standard room ibiza u5,000 ngobusuku obubodwa nje. Useyabeka ukuthi ihotela leli ngokuthi kuze kuthiwe wayithola as a Valentine present, i-gift ye-Valentine ingoba phela abalandeli bakhe babona ngonyaka odlule kade emubhukhele istadium njengomakoti wakhe ke phela, kodwa ihotela li-ownwa uThami uTsebo noNdu. So asazi ke kulabantu nje babe bangaka ukuthi ngampela ikuphi indaba, kodwa futhi uthi i-boyfriend yakhe i-close noThami nangale weekend futhi bangase kwenzeke ubathuke bekhona ngoba vele babangani ba-close. So nje anytime ukuthi ufuna ukuya khona uyaya. So angazi ke noma laba ibona abasebenza khona noma kanjani, ngoba engathi indaba yakhona kuthema kuvela nabo ukuthi nabo futhi ba ama partner kuyona le hotela, engathi wayihlaba wayihlikiza leyo nje wangafuni ukuthi kube into ezwakalayo. Hayi ke webahlali, asazi ke
ngoba phela nango nondu wakhona uyavela kule ndaba yaleli hotela, noThepo uyavela, kodwa uThami hayi nje uyayihlaba ehlikiza le ndaba. Yena uthi nje ihotela wayithenga wase wayihanda over, wayinikezela unkosikazi wakhe ke uLerato. So asazi ke ukuthi iqiniso ke likuphi. Niyazazi nani indaba ke ukuthi kufike kuphume lena, kodwa ke nabanye basho ukuthi since ukuthi mawukuthi uqinisile lathengwa umyeni wakhe, kuyafana ke nokuthi vele iownwa nguyena ngoba phela umyeni wakhe owayithenga, indoda yakhe eyayithenga. So okomyeni wami nokwami okwethu sobabili, nami okwami nayo okwakhe sihlangene kulento. So kushuthi into enjalo ke leka Lerato, njengoba eyibekile ukuthi umyeni wakhe or eyibekilena wathi owner ihotela. Makuwukuthi iqiniso ke lelo, obviously ke mawukuthi umyeni wakhe walithenga, iownwa uyena ke eyakhe. Hayi ke siyakubongela weLerato. Bahlali ngicela ukunishiya ke, niphinde ke nisubscribe, ningilikeele, ningifollowe, sibe munye sibe njengethupha ziyegwayini. Ngiyanithanda ule.